Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. UBhaka mina into engiyifela kuyena iyi-one, nganqaba ukusebenza naye, nganqaba ukusebenza naye eningeni. UBhaka yonke inyanga ngike ngayikhuluma lento, kusho ukuthi yonke inyanga ekhona eSouth Africa kuBhaka i-wrong, uyeyedwa right. Yonke nje inyanga evelayo, yonke inyanga ephakama ngokomsebenzi wayo, so leyo nyanga i-wrong, umuntu o-right uyena yedwa nje uBhaka. NeNingizimu Afrika ake ibuke nje lento. Umfoko ofisa kweze ngiyamazi ukuthi akasonyanga, njengoba esefuna ukugqama nje ngosigadla senyanga. Usigadla senyama ngiyamazi kusuka kudala, uyinyanga, ngisho ngayiwe emakhaya laphana inkosini yinduna, konke uyaziwa indlela asebenza ngayo. Nginama-voice notes akhe mina ngimthuka, ngimtshela ukuthi, "Baba, fuck off, angikusabi," yabo, cause nalo muthi akhuluma ngawo, thina umuthi sikhula ngawo la kaMhlabelengane, siyawazi umuthi, ayazi akazi muthi loya. Akaqhubeke nje ashove inombolo o26 obani bani aphuphe, ngoba nje manje uphuphile uBhaka, uBhaka uphuphile, uzama ukuvuka ngathi uthole nje into azovuka ngayo. Hayibo, kahleni, singadlala omunye umfana, ngeke. Mina ke uyazi naye deep down enhliziyweni yakhe ukuthi ngamthuka, ngamtshela ukuthi ngeke ngize ngimkhotha. Mina ngumzulu kaVungamisa, ngumzukulu wamaSwati, ngumzukulu wenkosi wesilo, ngeke ngizidlale omunye umfana okomunye umuzi ofuna ukugqama ngami. Mina ithalente lami buyalazi udokotela Mabaleni, lento ngiqale ngimncane, ngisebenza naye, ngimphakamisa, siphakamisana, senza umsebenzi ngokweqiniso, yabo. Bayazi ke nabanye abantu, ngangena kubo bonke ogobela usigahle senyama, saqala naye ngisemncane, ngisemncane, ngiseyintwana, ngiyomshutha ngokweqiniso, ngifike esigodlweni sakhe futhi angayifuni lento, esho ethi, "Kwatsho, mina ngizwana lento yamavidiyo." Ngamtshela ngathi, "Mina mkhulu, mina ngumsakazi, ma ngisakaza ngizokubuza ama-question ngokomsebenzi wakho, ayikho into ekhandwayo." Singadlali uBhaka eNingizimu Afrika, singadlali umfana werasta eliphuphile owayedayisa imbiza yeyilonda, owayedayisa umshwalensi engena lutho. Hayibo, hayi, singadlali lo mfana, akazi lutho lo mfana. Futhi naye uma kuthiwa ubuka lo live kaGwajo njengamanje, ngiyamtshela, ngimtshela kwi-call, ngathi, "Baba, angikusabi, yezwa." Wazi wangikhuza uMandwane, ngathi ethi fusek, fuck off, ngeke ungenze lutho. Uma kungukuthi umakhanda khanda wakho uyasebenza, akangishaye ngezulu ngibone, noma athumele into zakhe zize kimi njengoGwajo. Ma ukuthi yena uyinyanga, ma ukuthi uyawazi umuthi, akangishaye. Naka amahiya kangwane, naku ngisekhaya, ngila, ngizombika nasedlozini, ngizombika sengisuka nje emsamo, ngizombika ukuthi, "Eh baba, ngeke udlalele kimi, mina ngumzulu kaSobhuza, ngeke udlalele kimi, ngeke uze udlalele kimi baba, ngeke. Hey, ngidlala omunye umfana mina. Hey, ngeke baba, ngeke, ngeke, ngeke." Bogobela nomxolela. Lento ekhulunywa uBhaka ingamanga, uzama ukutrenda, uzama ukuvuka, uzama ukuphakama. Sigaxe senyama uyazi siwa kudala kabi nawe. Siwa kudala kabi na abantu, hey, ngeke bafowethu. Ngeke, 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 ngeke. UBhaka mawuyibuka live, mana ngicela ukubheja, ngicela ukubheja. Akunamuthi mina, ngiphathi muthi. No, ngicela ukubheja mina njengamanje ngugwajo. Ngingedwa nje ngugwajo. Uma uBhaka mangabe inyanga. Uma uBhaka mangabe inyanga. Lokwathi. Lokwathi. Eh, mkhulu, ningangibuzi. Uma ngabe uBhaka eyinyanga lamanga waqambayo, akabulale mina ingapheli inyanga. Imake. Ngiyabheja manje. Cha, ngiyabheja manje wesigadla. Eh, ngifuna ukubheja. Uma uBhaka eyinyanga, akaqala abulale mina kuqala. Wesigadla. Wesigadla. Ngila mina eCasino njengamanje. Njoba ngila eCasino, iyona into engidume ngayo, lo mfana wayengishutha kuyo ngobufakazi obukhulu kakhulu. Kuneyindaba ekade zikhulunywa umlaba lapha ukuthi nale content yokuthi kuthiwa angazi noma sasenza icontent ini lapho engathi ngagqila zakhona inkantolo, kwagqilazeka inkantolo, nalapho kuthiwa iscam, sasiscama nawe Gwajo. Ngizwa namhlanje ke le ngomlaba, ngicatha ama voice note asazoputshuluka ngoba engathi kuningi, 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 kuningi. Ngifuna ukuthi sigadla ndoda uyaziwa, njoba ngila ngihleli nabantu balapha enyakatho abagcwele la kule khasini engikuyona, bayakwazi. Omunye nje uyangitshela, ngingakutshela nje mina igama lakho awubizwa ngale esikoleni, umuntu wawufunda naye. Ubizwa ngegama elithi uMamiliyoni. Uyabona ukuthi igama liyaprofetha, sigadla. Kunjalo. Uthi umbuzo usigadla ukuthi akulona igama lakho uMamiliyoni. Angisaqondi, kuyaprofetha Ntombela noma wenzani? Phela vele maku online lento igqilaza kakhulu. Abafowethu abalike ulive, bashare ulive, bathape screen. Nogwaja, yehlisa umoya mfana, siyakwazi. Okwenza ukuthi ngikulande ingoba bengifisa ukuthi nobani ayikhulumele, nobani ayizwele, nabantu abathu 2 plus 2 usigadla senyama nangi, njengoba ngimfaka kwi big screen nje, ngimfakela ukuthi babone ukuthi iyona lenyanga le, umthakathi, inyanga engasabi ukuthi iwumthakathi. Okuningi ke ngeke sikukhulume, abantu okufanele sibakhulume, ngoba silapha abantu thina. Njengoba silapha abantu, ibona okufanele ukuthi bangene bakhulume. Bafowethu, sesithukiwe kakhulu, sithukwa inyanga. Nami kwangehlela lo kumina. Ubhake engakaze asho lutho, belokhu ekhuluma indaba ika 3 second necala lami, kodwa ngoba senishilo ukuthi akhona nama voice note amanye athinta mina, ngazi noma usomahashi ugcine eqedile yini ukuba busy, kodwa ngiyafisa ukuthi ku live lo ama voice note akhona adedelwe, ngoba kuyacaca ukuthi lento eyenziwa kumina ibisibhekene nosigadla manje, ibisiya kusigadla, ngoba into eniyenzayo belaphi, niyazi ukuthi njengoba nigcwele la, nihleli la belaphi, into eniyenzayo yileyo ukuthi umuntu mephakama ebese uhamba ufonela abantu, ngoba wena no connection, uzumfake ngisho amaphoyisa, njengoba mina ngafaka amaphoyisa uthenga amantombazane. Enyanga sahamba sayoyikhipha lapha eNanda, isiboshisiwe, iboshiswa yizinyanga eyithanda ukuthi icindezela amagama ezinye inyanga. Igama ke engilishoyo lisekuthenini sifuna ukuyiqeda lento yokuthi inyanga idelele enye inyanga, kodwa sifuna ukuthi inyanga ihloniphane nenye inyanga, yazi ukuthi umfowabo nomfowabo, uma ngabe abantu benenkinga bazoya kubani. Akangathi umuntu mayefike kumabalengwe ngifike ngithi mina umlaba akazi lutho, ngibe ngingamazi umlaba. Angithi mangithi umlaba akazi lutho, ngibe ngisho ngobufakazi bokuthi akazi lutho ngo1 no2 no3, hayi ukuthi ngizogooglisha umlaba, ngize ngithenga abantu ukuthi abahambe baye esigodlweni sakhe. Lezi zinto enizenzayo ezigodlweni zethu belaphi ziwrong lezo zinto. Siphila nje sathengelwa ama-hawks, njengoba sinamafoni sihamba siyatrackwa ngamafoni ethu ukuthi sikhuluma nobani ngasikhathi, asikhulumi nobani. Uma uyibheka lento kusukela from kushona uThulani Manana, silandelwa ngamaphepha. Nanamhlanje abantu mengidibana nabo bayangibuza ukuthi, "Hayibo, nawe wabalwa endabeni kaThulani Manana, nawe wabalwa." Kungaqali lapho, kuye kwaba khona uNsika wajaha inyanga, ngagcina sengibalwa, kwathiwa mina ngathe nguNsika, ngibalwa nezinye inyanga nobaba wakho uZungu Manzini. Kwathiwa sinoManzini sithenge uNsika, simthengele ukuthi akadicilele phansi amagama ezinye inyanga, okuyinto ewrong leyo bafowethu. Engikucelayo nje kulabafowethu laba ababhizi ku social media, ababhizi kakhulu lapha ku Facebook, mina njengomabalengwe nje, baningi abantu abathi balandela mina ku Facebook abangalandeli mina. Lama page eniwalandelayo akusilona ipage lami lelo. Siyabonga kulabo abathape iscreen nabala ekhaya, uNkulunkulu ababusise. Akulona ipage lami, elami ipage eli original lithi emabalabala ZN. Lama page okuthiwa fakani kuwona imali, mina angifakisani mali. Sengisho ukuthi njengoba la ngiyazi kugcwele, zikhona inyanga ezigcwele, umuntu ozothi mfakele imali ungazange uzufike kwakhe, ungazange ufike le hlala khona, ethi mfakele imali umuntu ungazange futhi uode lutho ngaphandle makukhona.